Isela elifunekayo ise-Botanical Gardens manje. Ehlise ikepisi, agoqe umkhono, athinte i-tattoo esengalweni ngemini, angene ngaphakathi e-Botanical Gardens. Uyaphuthuma, akafuni ukubonakala. Ngokukhulu ukurelax, athathe ikepisi ne-jacket kwi-locker. Ufuna ukubukeka njengomsebenzi wakhona la. Aye ngakule mbali emhlophe, abone ukuthi lo muntu osebenza ngakhona uyasola. Khona nomunye la othatha izithombe. Kunenqwaba izinqamu kaGwayi ezinyaweni zakhe. Wacaca ukuthi lo muntu kade emile la. uMike wavela abona ukuthi engathi ugaxele kunoxhaka la. Enze ngathi ubuka izitshalo, adle phansi. Akashayanga eceleni. Bebuvele kungama-special agents lawo. Bebelinde ukuthi alahle iside, bambambe. Seqasha ngezihlahla nezimbali manje. Ajombe uthango, acashe e-restaurant. Naye usazibuza ukuthi uphunyuke kanjani. Izindaba ezidlala ku-TV ziyithatha attention yakhe. Athole izindabeni ukuthi isela elincane uDavid ubulewe. Mahon kwamphoqa ukuthi ashintshe istory abesiplanini, athi bezivikela. So bekumphoqa ukuthi ambulale. Enye intatheli yabuza ukuthi Mahon wayithola yini i-hard drive kaMike ephethe imininingwane yokweqa. Noma kuphika uMahon lokho, kodwa indlela uMike abemlinde ngayo eBotanical Garden kwakukhombisa ukuthi bebenalo ulwazi lokuthi noma kanjani uzofika. Mahon wawuthola u-hard drive uMike awutshinga emfuleni. Wembula izimfihlo eziphakathi. Ema-ofisi e-FBI kubuye ama-results ukuthi uMike wayefihle uketshezi eziqhumani ngaphansi kwezimbali. uMahon athi leli bhokisi eziqhumani lenele ukuthi lingaqhumisa ibhilidi lonke. Athathe udina kwakhe akukhiphele koza kwabo. Lezi ndaba zaputshukela kwabezindaba nokwenza ukuthi iziboshwa zibe wash kakhulu, nokwenza kube nzima kakhulu ukuzibamba. Ayengakwazi uMahon ukuthi uMike akekho wash nje kuphela, kodwa useplana nokugadla kuqala. Phatha kabi kakhulu ile yokuthi osebanjwe uMahon akaphinde alibone ilanga, kanti yena akakabi ready ukufa. uMike use-internet cave uyofuna ulwazi ngoMahon ku-internet. uMike abone esinye isiboshwa esigcwele amathafu esifunwa uMahon. Waphinde wathola le-address ye-ex-wife kaMahon. Ayiprinte yonke le information. Impi phakathi kwabaseshi neziboshwa yaqala ngalolu suku. Hayi, isukile bafana bami. uMike uya emzini we-ex-wife kaMahon, uzenza i-FBI agent. Athole ukuthi uMahon uzokhushulelwa isikhundla kungekudala. Wathi ushaya uphenyo olungathini. I-ex-wife yamtshela uMike ukuthi uMahon uyihlalise ebhojuzi. uMahon wavele washintsha nje. Athi uMahon benokuhamba angabuyi ekhaya isikhathi eside and uyahluleka nokunakekela indodana yabo. Uma ngabe ebuyile, uchitha usuku lwakhe lonke engadini, efaka umanyolo ezitshalweni nokuchelela. Usanda kutshala obunye utshani and akafuni umuntu osondela kubona. uMike waluthola lonke ulwazi abelifuna. Lokho ematheke njalo, lo wesifazane walahla iside. uMike athathe ifoni yakhe bese buza i-date ye-divorce yabo. Impendulo uJune 15. Uqondane nosuku okwanyamalala ngalo lesiboshwa uMike asibone kwi-internet. Uma uMike ezwa lokho, evela ayibona imfihlo kaMahon abonke useyavalelisa. noMahon kapha ubhizi ucubungula izimfihlo zikaMike. Athole ukuthi uMike kungenzeka ahambe aye kwelinye idolobha kusasa. Kusanjalo ufone i-ex-wife melibamba uthola ukuthi yizwi likaMike. Avele atshele uMahon ukuthi uyazi kwenzakalani ngesiboshwa esigcwele amathafu. Uthi wena wasibulala isiboshwa, wasigqiba engadini. Lokho kwashiya uMahon edidekile engakwazi nokuchaza. uMike amtshele ukuthi and kuyafana noma wahamba yosimba isidumbu, i-DNA yaso izosala emhlabathini and izohlala isikhathi eside. Ngalokho uMike wezama ukusabisa uMahon, amtshele ukuthi akahlukane nabo, azame ukunaka umndeni wakhe. Kodwa engathi uMahon akasabisiki. Yena ume ngokuthi uyamazi uMike ukuthi ukuphi. As long yena ezokwazi ukuthola uMike ambulale, akekho umuntu ozokwazi izifihlo uMike asezazi. uMahon ubuyela ekhaya, uya engadini, umba umgodi, avele amathambo amhlophe phambi kwakhe. Aphumule emgodini. Sibeka uBellick nangu la ufonela umngani wakhe osejele. Athole ukuthi uTibek ezwayo emzini wowesifazane. Sobona kumele baphuthume kulomuzi ukuze bezomthola. Nangu uTibek la uyashushuluza namamiliyoni. Nyambona segqoke kahle kanjani. Ufihla lesikhwama esinamamiliyoni kuma-locker a-public, afake ukhiye esokisini, adlule esitolo sezimbali, athenge izimbali zikajika nelanga neskere. Atshele umdayisi ukuthi love is in the air. Uma efika kulomuzi ufica ibhodi lika for sale, angene ukhala ibhungane, ahlale esihlalweni. Kubuye ama-memories angaphambi kwejele. Ingozi straight enhlizweni zivele ziziqathakele izinyembezi, ahlaphazise nezimbali aziphethe. Useyahamba bengalindele ukuthi oBellick sebefikile bamshaya aquleke. Babophela uTibek ehlalweni, baqale bacingile 5 million kodwa bawuthulanga. Bazama ukumsabisa ngommesa. Uma engasho ukuthi kuphi le mali, bazonqamula isandla sixhumile. Noma kunjalo, uTibek akazimisela ukukhuluma. Baqaqa isitishi nesitishi one by one, bashaya isandla ngesandla. uTibek sebekuMthoshalisha obusuku bonke, akasazi noma uyaphila noma usefile. Nakuba kunjalo, akafuni ukudedela le mali. Ikhanda seliyasixegela nje, amathe ayagxaza emlomeni. Usekhuluma kanzima. Ekugcineni nanti ithuba liziveza, ufuna ukuya etoilet.
azama ukudlula undeka abaleke ngebhadi awe phansi uqathake uKey. uT-Bag akana choice kodwa akasebenzise amaqhinga akhe futhi awugwinye uKey. Hayi, this time uhambe wrong ngoba uBellick wathi uzowubhosha sana. Amfida ama-antidote bahlali labamlindi. Impela ngisho ukuthenga umkhumbo ngicebeleka ngale mali uma sebeyitholile. Noma kanjani awungene ngenhla kuphuma ngezansi. Uqathake uKey awuthathe uBellick. Awubone ukuthi owe public locker. Ngaphambi kokuhamba uT-Bag wambophele kwi-hit bafonela amaphoyisa phambi kwakhe. Uyakhala uT-Bag uyancenga ukuthi abamxolele kodwa bamshiya. Kungenzeka yini ukuthi uT-Bag uzobuyela ejele? uBellick basithola isikhwama wathatha amamiliyoni. uBellick usajabulela le mali. uMpandlana adonse isando amgqeme kanye equleke athathe imali adle phansi. Sisedolobheni elincane elikwiborder yase-United States. Leya moto eqhamuka lapha ngathi ngiyayazi. Man, imoto kaSarah. Phela samgcina ezama ukuzibulala. Kuqhamuke enye futhi iza kancane. Uphume uMichael. Labo bobabili bake bathandana ejele engathi sebehlangene futhi. Emva kwamazi ambala ukubingelelana kuqhamuke enye futhi imoto buqamama idla magalana. Iyabonakala ukuthi le iza kubona. Kumfikele uMichael ukuthi bayaboshwa la. Athathe uSarah amfake emotini. Iyodwa indlela yokuphuma la ukuthi aphambane nayo le moto. Zombili zifaka umuthi. Ekho ikhombisa ukuthi uzonciphisa. Khomba ukuhlangana ngeziphongo izwana amandla. Into eyamshaya uMike ukuthi uhamba nomuntu wesifazane. Ayithi kancane ngomzuzu wokugcina. Usiqashe inhlanzi ngesikhathi zikhuhlana ziphambana. Ubaleka uya ngakwi-factory elapha phambi kwabo. Noma hona ula emsilini zithathane zifaka ne-factory. uMike wayazi ukuthi le ndoda mingambamba izombulala. Abalekise uSarah bese ethatha insimbi ashaye izinto ukubanga umsindo. Udonsela uMahona kuyena aqhumise ipayipi avulele ivalve. Le factory igijima igas evuthayo ngamapayipi. Akudobe lokho uMahona kuze kuyovaleleka ekhejini alivale. Le gas egcwele kule ndawo manje yenza kube nzima kuMahona ukuthi adubuke. Bathi uxoxa ubuso nobuso kokuqala uMike ashiyele uMahona ukhiye ukuthi azikhulule and unesiqiniseko sokuthi uzogcina yena. Okay, asime kancane ngalapha. uT-Bag esimgcine eboshele kwi-hit uyamemeza la uyakhala uzama ukuzikhulula. Amaphoyisa asefikile agcwele eminyango. Usenkingeni uT-Bag la. uT-Bag abwele toys lesandla sakhe esiboshiwe. Asondeze umlomo kusona. Amaphoyisa angene ngekickador agcwale ngaphakathi. Kodwa into kaT-Bag ayisabona. Into bona bayithola itoys lesandla sifihliwe emva kwehit. Uva konqamula isandla sakhe ukusindisa impilo yakhe. Wacasha bude buduze aduse amaphoyisa. Akhiphe iGPS abheke ilocation yesamba sika 5 million. Ucace ukuthi wafaka itracker esikhwameni esinezizumbulu. Manje ulandela inavigate eyamholela ku5-star hotel. Ngongqoze emnyango oqashwa womntakabani. Wethuka uMpandla namevula umnyango ebona ukuthi uT-Bag uyatatazela manje. Izizumbulu zabuyela kuT-Bag. Isidumo saMpandlana naso savakashela ngasesibhedlela. uBellick ubuya esibhedlela ambona umngane wakhe admitha okugcina. Kulona leli dolobha uMike uvakashela esitolo seGross. Umdayisi simbona enikeza uMike ibhokisi losika lokudoba. Kuleli bhokisi kukhona okusaketshezi. Masilibuka lolu ketshezi lufuna ncamashi nandolo latholwa yiFBI eBotanical Gardens. Aphinde acele neGPS navigate. Inkinga akanayo imali eyenele. Wamphoqa ukuthi athenge uketshezi kuqala. Umdayisi athi ukuthatha iside ebingelela amanye ama-customer. uMike antshontshe enavigate ahambe. Umdayisi aphuthuma ukumvimba. Baqala balo umadala bezithathela ama-chance abone ukuthi hayi ngangayi asicela ukangibulala. Ngithe uMike uma ephuma esitolo aqale akhumbule konke osokwenzekile ukuthi yebo bengalindele ukuthi ukuzama ukusiza umfowabo sekungalimaza abantu abaningi kangaka. Yonke lento isimshintshe inhliziyo. Azame ukudedela igazi manje ukwiborder yase-Mexico ehle emotini ahambe ngezinyawo. Endawo ahamba kuyona uyabona ukuthi akufiki umuntu la. Uhamba ubuka iGPS navigate. uMahona wagcina elitholile usizo. Nangu la uqhathanisa amakhodi namagama akumathathu aMike kodwa akuhlangani lutho acasuke. Aphothele izithombe zamathathu lapha ya. La esethu ya give up khona. Abone ukuthi lezi number ezibhalwe ngendlela exakile zingama coordinates. uMike kumanje ukuyona le location evezwe yilezi number. Ize kuMike kucace ukuthi kunedeal uMike sekunesikhathi ayishaya neminye imigulukudu yaseMexico. Bazoshintshana ngalolu yaketshezi lweziqhumane ukuze athole indiza yokweqa eMelika. Ngebhadi uMike akasanalo uketshezi okuvunyelene ngalo. Wathenga lawa amafutha afana nalo uzoba robha ngalo. Ngaphambi kokuthi lifike iBhanoi lomgulukudu omdala kuleli qembu walubona lolu ketshezi ukuthi engathi luhlukile. Wayese ethatha isinqumo sokwenza ama-test. Bambamba kanjalo uMike ambeke ipisti esiphongweni. Ngalowo mzuzu kwangena khona uSucre adubule umgulukudu omdala ehlombe aphenduke amatafula. Sucre ubafosa ukuthi basho ukuthi likuphi iBhanoi. Wona umgulukudu wawulimele nje impela kodwa ungazimisele ukusho.
Lokho kwadala ukuthi ophe kakhulu wagcina ebona uMgulukudu omncane ukuthi impilo kaBhuti isengozini. Uma eqhubeka nenkani uzofa. Ukuze asindise impilo yakhe, uMgulukudu washo ukuthi ibhanoyi lizolenda kuphi. UMike wasigcina isithembiso sakhe, wabakhulula. Ngaphambi kokuhamba, uMgulukudu manje ebatshela indawo kuyiyona ezohlala ibhanoyi. Ibhanoyi lizokwehlela kwimayela yesikhombisa emsileni wesine ngathambama. Emva kokuhamba uMgulukudu yaseMexico, kufika uLincoln ulandelwa uyise. Ekugcineni obhuti bahlangana noyise kungajahi indawo. Wena unesifiso sokuthi baye kokwenza ubulungiswa nomongameli wesifazane. Laba bahlangana manje ngomqondo wokuthi kumele kuyo-exposewa lo devil onobuso obili ongumongameli. Namalungiselelo avele eseqaliwe. Sekunespayi esithunyelwe ukuyofuna ubufakazi eWhite House. Sithi ispayi sithole i-call ephakathi kukaPresident nabafana bakhe emayelana nokufrenywa kukaLincoln. Leyo recording abazange bakwazi ukuyiphatha kahle. Yagcina yewela ezandleni zikaGavana nongubaba kaSarah. Sekudlule amahora angu-24 uGavana eshonile and ukufa kwakhe akuqondakali. Lespayi sikhuluma ngaso sivele sanyamalala ngendlela engaqondakali. Okusho ukuthi le recording ebiwele ezandleni zikaGavana ikhona la efihlwe khona. Wagaxela kanjalo-ke uSarah ngoba nawe umuntu oqala ongamcabanga uyena uSarah. Sithola uSarah ezohlangana noMike ngesikhathi ebanjwa uClement ephuma nje emotini, amise ehhotela, ambophele esihlalweni. uClement akanandaba nokuthi uMike ukuphi njengoba sonke sazi umuntu ofunekayo la uMike. Okunalokho uphoqa uSarah ukuthi amnikeze lokhu okwashiwa uGavana kuyena. Emva kokubuza kathathu ukuthi zikuphi lezi zinto, impendulo kaSarah ithi akaze nakukhulunywa ngani. uClement athulule isikhwama sikaSarah kodwa angatholi lutho. uSarah abuke lo key owili engathi kukhona akukhumbulayo ngawo. Indoda ikwalizise uSarah kuBhavu izama ukumphoqa ukuthi akhulume. Uma ebona ukuthi engathi uSarah unekhanda eliqine kakhulu, ashisise i-ayina likagesi, agqoka ama-gloves erubber, amcizele kuBhavu futhi bese ephosa i-ayina phakathi. So kubili ushokwa ugesi and uyakwaliza, kodwa still uSarah akakhulumi. Acasuke uClement aphose uSarah kuBhavu amshiye ekwaliza, abuyele endlini uyolungisa isikhwama sezidumo. uSarah avulele amanzi kuBhavu ngomlomo. Uma uClement ebuyele ebathroom, uSarah akasabona. uSarah waphuma ethunzini esecindezela i-ayina esifubeni sikaClement. Ukushisa kwe-ayina necurrent kagesi yenza uClement ukuthi aquleke. uSarah athole ithuba lokuxosha ukhiye etafuleni aphume ngewindi. uClement aphume ewindini, into ayibona iwindscreen efahlakile negazi kuphela. Ngapha uMahon simgcine ecalculate ama-coordinates. Uyitholile i-answer, usefike maqathatha. uMike nabanye sebelungiselela ukuya lapho kuzofika khona ibhanoyi. Bezwa engathi kukhona umuntu wesihlanu ola phakathi kwabo. Baphenduka uMahon akazange amoshe isikhathi, wadedela ama-shots ambalwa. Ubaba wabo athi ababaleke yena uzosala alibazise uMahon. Uma ubaba wabo esefika emotini bajabula bonke, kodwa engathi ukhona ongahambi kahle ngobaba. uMike athole ukuthi ubaba udubulekile, igazi seligcwele ezimpahleni zakhe. Washonela ezandleni zikaMike. Ayikho into abangayenza obhuti kodwa ukumngcwaba eduze nomfula. Emva kokuvalelisa baya lapho bazothola khona ibhanoyi. Nangempela balibona ibhanoyi. Ngenkulu injabulo uSucre abingelele labafowethu usejahe ukungena ebhanoyini, kodwa uMike noLincoln babukeka engathi abasazimisele ukuhamba. Bakhala ngokuthi sekufe abantu abaningi bengenacala kulento yabo, so abakwazi ukuvele baflathele nje engathi akwenzekanga lutho. uSucre akabancinganga kakhulu, yena uyahamba manje. Avalelisi angene ebhanoyini. Emva kokuthi lisukile nje ibhanoyi, uMike atshele uLincoln ukuthi kusukela manje asisabaleki, kumele siqale senze uphenyo sithole iqiniso layo yonke lento. Bathe bengena nje emotini bezwe umsindo uqhamuka emva kwabo. Mabethi bayaphenduka bathola ukuthi ibhanoyi lezimpi lidlule, bavele bacabange uSucre. Selexekile ukuthi kwenzeke kanjani, bonke labantu baze kanjani ngale ndawo. Uqhamuke uMahon abajaha kusuke futhi lokho babaleka kwaze kwahlwa. Emva kokubaleka isikhathi eside ifoni iPad ibuyelwe inetwork. Akasanandaba nokuthi bazomtracker ngayo, kodwa wafonela inamba kaSarah. Engalindele uMahon abahlabe eceleni kwaqhamuka amalangana. Baphuma emotini, uMike wagaxa ngamadolo uya kwiselfoni, kodwa uMahon usela ubakhombe ngebhobhini. Kwezakala izwi likaSarah efonini. Hello? Michael?